Yala. Wena Dladla wena. Ukuphi? Kunini ngimele apha ehotel ngimele wena ukuphi ufika nini? Okay, ufike njengamanje ngilinde wena la. Dala ngila, ngicela ufike njengamanje. Ngifuna ukuze ngilwe nawe. Ah wena ungekuhamba ungifonela indawo yonke la uthi abafana beyi-broke ngabo bangenzeni mani bathatha ifoni yami manje. Wena Dladla, ngilinde wena ngicela ufike phakathi. Ya inawo amahhotela uyawathanda so ufuna sibe lapha inkinga eish, inawo mahle kakhulu manje bengikutshele kusentshona. Dladla ngicela singene Hayi mana phela phakathi. Bengithethe ubuye emgugwini le yabona inkinga amahhotela mina ananizwani namahhotela mina Uthe mthetho wami. uzongithola lapha, sungithole la. Ngicela singene phakathi. Kodwa inkinga phela kusuke Dladla sukungihlanyisa, ngicela singene phakathi. Akunamali okwamanje akithi. Hayibo, hayibo. Yabona ukuthanda ukupepereza wena ikungithetha ngithetha isijabharapho ngiyakujaya mina manje manje Asike emaglasini lapha soyibona sisanwana. Hayi into encane yona bengifuna kuye emgugwini angithi uthini Uthe ngibuye uzongithola la, wena Dladla ngihlanyisa wena. Wena uyangihlanyisa wena Dladla. Athi ngizwe isitori senu kahle kahle. Kwenzakalani vele? Uyabona inkazana yami angithi. Dladla uyahlupha Dladla uyahlupha. Last time ngakulamulela kuthando ngizama ukulungisa i-relationship yakho lo. Waze wakulahla. Ngiwamosha ah kanti Waze ngiwamosha. wakulahla. Hayi asikhulume ngento eyenzakala manje. Waze wakulahla uthando. Namhlanje usuthole umatamatisi futhi ususilwa la liya. Yini? Dladlani manje waseka yini elibona kuDladla? Udladla le problem sathanda nakudala. Hayi niqinisile Ekhaya. kudala Oh. impela into ebengisaziyo mina phela bengumuntu vele okhonjwayo khona mpana. Lathandana se Sathanda nasasekhaya. madoda. Yazi ngizama ukuzwisisa, yazi ngizama ukuzwisisa ukuthi sisazi yini wayibona kuDladla. Udladla uyangihlanyisa. Udladla ngathanda nasasekhaya wayehamba ngenqola enamadoda agijima. Khonapho uqinisile manje yabona khonapho uqinisile. Oh, so wena wasukumbela ukuthi wena amadonga ake bayagijima. Bayagijima kakhulu, wamthandela lokho. Ngamthandela lokho phela ngifuna uqamba. Oh, okay. Kuyafana nami angithi mina kwenza ngamkhombisa vele ube benomna wakhe so ukuthi uma bebuya esibhoraneni bethanda ukudla amafinyela so Unamanga wena, ngathi Dladla kuyisikhuthukhuthu. Hayi, wena unamanga. Hayi, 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 hayi. Wemzukulu wesho Dladla Dladla.